Together, growing in faith, changing communities. Makathunyiswe uJesu Kristo. Musa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando lukaNkulunkulu uyise, uzalwane ngomoya ocebileyo makube kini nonke. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sifunde encwadini yesibili kaSamuel isahluko se-11 ivesi yokuqala kuze kube ivesi ye-17. Kwathi ekupheleni konyaka inkathi lapho amakhosi ayejwayele ukuphuma impi, uDavide wathumela uJowabu kanye namabutho akhe noIsrael wonke. Bachitha elakwa-Amon, bahlasela umuzi waseRaba. Kepha uDavide wayesele eJerusalema. Kwenzeka-ke ngelinye ilanga libantu bahle, uDavide kade ecambalele emini, wavuka wayesezihambela ophahleni lwendlu yakhe yobukhosi. Elapho ophahleni wabona owesifazane egeza. Owesifazane lowo wayemuhle kakhulu. Davide wayesethumela wabuza ngalo wesifazane. Omunye wathi uBathsheba indodakazi ka-Eliam, unkosikazi ka-Uriya umHethi. Davide wayesethumela izithunywa zamlanda weza kuye, wayeselala naye. Umfazi wayesephindela ekhaya wakhulelwa. Wathumela wamtshela uDavide wathi ngikhulelwe. Ngakho-ke uDavide wathumela izwi kuJowabu wathi thumela kimi u-Uriya umHethi. uJowabu wathumela kuDavide. Wathi lapho u-Uriya efika kuye wambuza ukuthi uJowabu uqhuba kanjani, nokuthi abantu baphila kanjani, nokuthi impi iphumelela kanjani. Ngasemuva uDavide wathi ku-Uriya, hamba-ke uye endlini yakho ugeze izinyawo zakho. Kwathi u-Uriya esephumile endlini yenkosi, kwalandela isipho esivela enkosini. Kepha u-Uriya walala ngasesangweni lomuzi wenkosi kanye nezikhonzi zenkosi yakhe, akangenanga endlini yakhe. Babika uDavide ukuthi u-Uriya akangenanga kwakhe. Ngoluzayo uDavide wammema ukuba adle aphuze naye, wamdakiswa. Kepha kusihlwa waphuma wayolala endaweni yakhe ngasezikhonzini zenkosi yakhe, akangenanga kwakhe. Kwathi ekuseni uDavide wabhalela uJowabu incwadi, wayiphathisa u-Uriya. Encwadini wayibhale ukuthi miseni u-Uriya phambili lapho impi ishisa khona kakhulu, bese nihlehla nimshiye ukuze ashawe afe. Njengoba uJowabu wayevimbezele umuzi, wambeka u-Uriya endaweni lapho azikhona ukuthi kunamaqhawe anesibindi. Kwathi abantu bakhona bephuma belwa noJowabu, kwabulawa amabutho amaningi ohlangathini lwabakwaDavide, no-Uriya umHethi wabulawa. Thandwa zami, julile lenkonzo namhlanje uNkulunkulu asikhumbuza ngayo. Eyoqala mhlambe engifisa ukuyiveza, kuthe amakhosi ehamba eya empini, uDavide wasalela ngemuva. Wonke amakhosi ahambile bayovikela isizwe, kodwa uDavide yena kahambanga. Qala lapho lento ukuveza ucopho enhlizweni yami, ukuthi uDavide obekumele abe ngumalusi, obekumele avikele amadoda wonke ahambile ayovikela amakhosikazi nabantwana, kodwa uDavide uyena osele olimaza phakathi kwekhaya. Ayikho into ebuhlungu
njengokuthi ulinyazwe umuntu obumthembile. Ayikho into ebuhlungu njengokulahlwa umuntu obumnikeza inhliziyo yakho yonke. uDavide uphenduka isitha, uphenduka ushevu, ngoba uyena ongabe lamadoda azovikela amakhosikazi abo kuyena. Khona inkonzo eyenzakalayo bevuka uDavide ekucambalaleni kwakhe, ihlo lakhe liyabuka, ahale ngenhliziyo, afise ngenyama, ebese elala nonkosikazi womuntu. Sono siyathandela empilweni kaDavide, kodwa muyibukisisa kahle lento ukuba uDavide uhlalile enkonzweni yakhe, wahamba wayolwa, ubengekangene kulesilinga angene kusona. Khona izinto esidlula kuzona manje ebekumele ukuba asidlulanga kuzona. Kunezimpi esilwayo manje, kunezikweletu esikhokhayo manje. Ukube sathembeka uNkulunkulu ngabazilwi lezimpi. Abantwana bethu abanye bagcwele amajele, bagcwele izintaba, ukuba sabakhulisa ngeqiniso, ngabe abekho emajele naseyintabeni. Abantwana bethu abanye manje siyabesaba, basiphakamisela immese nezikhali, basikhombe ngebhamu ngoba sibasabile, sabatotosa, sabenza ilwane abayizona. Bathe bentshontsha, sabaphikela, bagqekeza, sabaphikela, babamba ubugebengu, sazidla izinto abayilethile. Kuthe sebekwenza kuthina, sathuka. uDavide uthe selale nonkosikazi womuntu, bese kufika izwi elivela kunkosikazi nithi nize nimtshele undaba ezitha ukuba sengikhulelwe. uDavide ufuna ceba amacebo okuphika, ebese ethi akubize uUriya. Yangithinta imibuzo ayibuzayo, uhamba kanjani empini, banjani oJowabu, sinjani isimo. uDavide ubuza yonke lembuzo. Ngicabanga enhlizweni yami ukuba uUriya umbuzile uDavide lembuzo ukuba indaba ezitha njoba sambile kuhamba kanjani kuwena, njoba ngishiya unkosikazi wami ekhaya unjani, abafowethu nodadewethu basale kanjani. Ngazi ngathini impendulo kaDavide, ukuthi laba abangekho banjani bona, laba abaxakekile, laba abazinkedama, awubahluphanga yini? Yesaba inkonzo eyenziwa uDavide, ngoba uDavide uvumela isono sithandele empilweni yakhe. Uvumela ukungcola nokonakala kususe lokhu uNkulunkulu akubekile enhlizweni. Yavuka lento nasempilweni zethu izithandwa zami, ukuthi kwesinye isikhathi siyayikhohlwa inkonzo uNkulunkulu asibizeleyo. Kusho njalo umpostoli Paul uma ekhuluma nebandla labaseKolose, isahluko sesine ivesi le-17, athi qaphela inkonzo oyitholile eNkosini ukuze uyigcine. Kwesinye isikhathi siyakhohlwa ukuba singabaphathiswa beyimfihlakalo. Siyakhohlwa ukuthi uNkulunkulu usithembile ngabantu bakhe,
siyakhohlwa ukuthi uNkulunkulu ukukhula kufunayo kuthina. Ndlovukazi yezulu ayibe nathi sibusise sivikele. Sikhanyisele isinxusela amandla negrasi elivela kuNkulunkulu somandla, yena onguyise nendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Ngiyakhuleka kuwe uNkulunkulu wami, ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. Ngiyakubonga ngoba ungilonde kulobu busuku. Konke ngizakwenza namuhla ngizokwenzela ukudumisa nokuthanda wena. Konke ukuhlupheka ongangivelela ngizokubekezelela ngenxa yakho. Hlawule ngakho izono zami. Ngithanda ukuzuza iziyekele ezizuzeka ngemkhuleko nangemsebenzi yami. Baba Nkosi, ngilonde futhi nanamuhla. Ulonde nabo bonke engifanele ukubakhulekela. Ungisize ngixwaye konke ukona. Sicela ngeNkosi yethu uJesu Kristu indodana yakho ephilayo ibusa kanye nawe nomoya ocwebileyo ninguNkulunkulu munye isikhathi ngesikhathi. Amen. Mahlehlamelise uNkulunkulu somandla uyise benendodana nomoya ocwebileyo.